Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale enkundleni abasolwa abahlanu abadutshulwe babulawa amaphoyisa endaweni yaseMpumalanga eHammersdale izolo ntambama. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide emethi igama lami ngosibonga konke wakandonde Motanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bagcine besale enkundleni abasolwa abahlanu abangadalwanga ababedubulana namaphoyisa endaweni yaseHammersdale eMpumalanga izolo ntambama. Labasolwa abahlanu bebefunela amacala okubulala owesilisa nowesifazane ngeledlule. Amaphoyisa abesephuma umkhankaso wokuba cinga abe sebathola kuMopela Road. Amaphoyisa abasebacela ukuba bame ngesikhathi ebathola kodwa kunalokho bavele bavulela ngenhlamvu bebhekise emaphoyiseni. Amaphoyisa nawo abesephendula ngayo enganono ebhekise kuba basolo. Ngebhadi ke badubuleke bashonela khona endaweni yesigameko. Ukubikwa ukuthi labasolo bebefunela amacala ohlukahlukene. Elinye lawo ukubulala owesilisa oneminyaka engu-66 owadutshulwa ekhaya lakhe endaweni yaseKwandeni. Kanti ke kubekwa ukuthi ngoFebruary nangoJanuary babulala owesifazane kanye nowesilisa khona ekhaya labo futhi. Kubekwa ukuthi banamanye amacala futhi okubulala amaphoyisa amabili. Amaphoyisa ke athe uphenyo lusaqhubeka emva kokudutshulwa kwabo labasola abagcine bephangalala khona endaweni yesigameko. Abantu basijabulele kakhulu isenzo samaphoyisa. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emali sangizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.